Sanibonani, welcome back to enye video. Ngiyabonga kakhulu ukuthi ungene. Thank you very much. Ngicela subscribe maka subscribe the channel, please do so. Like a video, share a video, nokubuka ama ads you guys. So yeah man, ungawaskip. Now on this particular video guys, sizo discuss indaba kaSinemsele koNthando Nesithembu season 9. This is season 9 because I think we are on episode 6. If I mistake my episodes, I'm sorry you guys. Angilandeleli kakhulu but I do watch. As you can see ama reviews as ngemva kwesikhathi ke ama episode esedlalile because of time. Anginaso isikhathi plus nowadays I wasn't feeling well. So now you guys, I want to talk about uSinemsele ku I can see the episode that we just watched bekumayelana ke kakhulukazi ke ngoba uMsamsele ku ekhuluma nengane zakhe uLwandle about uLwandle usemithisile, and there's also a part where uSne nomama umamkhulu ngale uMacele discussing indaba yokumitha kwaSne. You guys yazi to uSne akadlali you guys. uSne can meet Hashem and it's like she doesn't mind. Like I don't know, are you telling me usuke ngazi uSne umehlangana nabantu without protection ukuthi akazi ukuthi uzomihlangana nomuntu without protection uyazi ukuthi kukhona esingaba khona? So why wena will do every time awuqomile uzohlangana nomuntu ungayisebenzisi protection? Like honestly speaking, I now still remember uDineo Ranaka when they asked her on that particular episode of podcasting Shell Betty, why do you have so many baby daddies? What? The very first thing is because I'm so fucking fertile. That is Usne. I think she is so fucking fertile. I mean you guys, why would Usne having abantwana na yonke umuntu athandana kumela meet umuntu athandana kumela meet? Like umamkhulu said ukuthi uSne la ade khona kumele ashiye sign yokuthi bengikona. Leyo sign leyo kuzobe ingane, kuzobe isisu nje. uSne isisu. Hayi guys, like no. How many kids does uSne have? 3, 4? Ingane esifole ngesingakayi guys. No, uSne like girl, and siyazi baba uMsamsele lento akayithandi bafowethu. Kasi ngisemsindweni, I'm gonna try by all means ukuthi video yami ingabi nomsindo, but I have to talk about uSinemsele you guys. Abantwana bakaSne sebebangaki guys? Kunothando lokumamkhulu, kunengane le ehlala ngakubo. Bese kuzoba nesisi sake sakhulunywa la uSne ephika you guys ithi yena no akakhulele bamqambela amangabantu angimithi mina anginalutho. And this one is ingane S3 noma S4. Ubaba uMsamsele ke hlala ekhala kangaka, and I think kwaba nama miscarriages if I'm not mistaken. Hi Sne Ntombi, you are so fucking fertile like Dineo Ranaka say. Na emgxeka umuntu yabona ke mayizalela ingane zakhe. Inkinga ukuthi manje memithi kanje bayakhala lapha ekhaya. Ubonile umamkhulu nje yo wavela wathi nje angizi ukuyitshela babakho, mina uzotshela babakho. Uyabona ukuthi nje, and what was he talking about uMesethi uzobe semzumbeni also? That means nje bese meeting nje usezosuka lapha esiphaka eMzumbe ngendaba yonke lokukhulelwa uthe uzobe semzumbe. Mina ngizobona ngengane ke kodwa uzobe semzumbe, which means umamkhulu uthini manje uya give up noma uthini bafowethu? Like make me understand. Ukhuluma ngokuthi uSne uzobe semzumbe ke. Sabona lapha benzile pregnancy test, ama results abo yasho ukuthi uSne upregnant. Eqale nje wambamba isisi wathi isisi iqinile, like khona into eqinile. uSne unamanga guys, usho ukuthi abengazi ukuthi angazi abe 3 months pregnant engazi ukuthi ukhulelwe. Hayi ngeke guys, uSne unamanga. Phela ezinye izinto on the show we know ukuthi nje bavele benza ngathi you know. Hayi guys, Sinemsele ku yabona nguSne ngumpumelelo. Hayi guys, bawukhulisa wena umuza kaMsele. Inkinga ukuthi manje baba uMsamsele kwamkela ingane zabafana, ufuna ingane zabafana. Uthi yizo ezokhulisa umuzwa kaMsele. Ingane ezale umntwana wentombazana isuke injani? Ingene yalapha ekhaya ngoba inakubo. You know what I mean? I think that's why ubaba uMsamsele ngathi akazamkela ingane zikaSne. You guys, we know ukuthi how he wants umpumelelo nabo Lwandle bamithise kuzokhulisa isibongo sakaMsele, kodwa makuSne he complains. Like I don't understand. It's high time ubaba uMsamsele ku amkele ingane zikaSne nazo bafethi ngoba abazukulu bakhe at the end of the day uzoyithini le ndaba kaSne because she won't stop ukumeet you girl. Yabona ke manje kuyaphithizela nje lapha uSne umithi lapha nalapha. The next thing is ikhulele ngane uzobona futhi uSne umithi futhi guys, like girl no ways. And let's talk about the part where uSne kune clip nje ingixaka engathi yangidisturba. uSne
uhleli nobaba ke laphana. I don't know, was it a meeting, they went for a breakfast or lunch, whatever it was. Usine ukhuluma nobaba about amakhosikazi kababa wakhe, omama omncane bakhe. Ekhuluma ukuthi abahamba into ekanjalo, waye ke manje abaphathanga ubaba wakhe kahle ngenkathi egula. Ukhona wayethi agula uyazenza siyazi umama yeni loyo. Ukhona lo wakade wathi yena uzohamba kodwa akahambi. Bathungu ukhona lo mblockile. Umuntu usuke ukublockela limengasakufuni wayengahambi. Ubhizi nje laphana uhleba amakhosikazi kababa wakhe nobaba wakhe. For me ngizothi uyabahleba. What do you mean? Why is he talking like that? Wabathengela imizi le endaweni ezibizayo, imizi ebizayo lokho bakhokhela kodwa bakuphethe kahle. Wawungabayeki bahamba ufuna ukugoduke. Ingane yakho leyo njalo ikhuluma ngamakhosikazi akho. Hayi guys, I didn't understand that conversation yakaSinemsele kunobaba wakhe, because I'm like, girl, who are you to talk like that ngamakhosikazi akababa wakho? Uthi abahambe bephi? Nanku wena umithi kodwa wena uhambi kube kwengane zakho Sine. Why wena ungahambi kube kwengane zakho? I know she cares for ubaba wakhe, you guys. Ubaba wakhe mangabe mhlambe kunonkosikazi ongamphathi kahle, of course enganeni ake kuzoba buhlungu. Right? Ikhona enye comment engiyibonile ithi uSine right because she only has one father. Ubaba wakhe mangaphatha ngesinye stroke ashone la, uSine uzobe lahlekele yikho konke, ubaba wakhe yikho konke. Kodwa amakhosikazi asengamove on athola amadoda and all. I understand that part, but it sounded so rude to me at the same time ukuthi hayi angeke uzathi baba uMsamsele uzoyimela. Ukhulume kabi ngomangwabo umzwile. Lo wakade wathi uyahamba namanje akagoduki. Siyazi ukuthi vele une beef nomangwabe, you guys. Hey! Yo, ayisine. Wena awugoduki ngani girl uye emendweni wakho ushiya ubaba wakho namakhosikazi wakho. Uthi wena ofuna ukugoduka ukhuluma ngomama omncane wakho. Hayi ngeke girl goduka nawe uye emendweni, iyafana nje yonke lento. Nawe ke ungaloku uzalela ekhaya intombazane, goduka nawe uye kube kwengane zakho. Goduka phela nawe uye emendweni girl. Why uzohlala nje nobaba wakho uthi ufuna uhamba kahambe? Do you want your father's money to come to you engondla amakhosikazi akhe? Uthi why bathengela imizi endaweni ezibizayo lokhu bakhokhela kodwa ke bengakuphethe kahle in ungenapho wena ekutheni ubaba kwenzelana amakhosikazi wakhe. Yonke ngigxeka uma ingane nje ibusiness kababa wakho namakhosikazi wakhe, ibusiness kababa wakho namakhosikazi wakhe. You have no right talking like that. Kodwa ke ngibone ijabulele baba uMsamsele. I think he felt more comfortable ekhuluma noSine, wangakhuza ukuthi hayi Sine ungakhuluma kanjalo ngabo mama bakho, but wamanje wathi uzoyizimela leSine lento oyikhulumayo. Wathi ngizoyimela, ugelo uthe uzoyimela. Uma ngabe sebehlasela bangwabe lapha, hope girl uzoyimela, cause wow, the way you spoke about ababa mncane, yo you guys uSine lapho yena umithi ukuthi bhizi uyaphinda. Ubaba uMsamsele kuzothini mezwa ke ukuthi umithi obezama ukuyozincengela kubaba ukuthi ngoba naku kunesisu yokukhuluma kabi ngabo mama bakhe ukuthi mhlambe ubaba angibone ngebichasa kuba babone ukuthi ngiyamsupport khona ngizothi mase ngimtshela ukuthi ngikhulelwe accept. He won't. Knowing him ngokumitha kwakho, he won't accept. So it's not gonna help ke manje ukuthi uyohleba ke amakhosikazi kababa bakho. Like honestly speaking, she was like, why was spoiler ubhizi waspoiler kodwa ke bona bakuhlukumeze. Yo Sine hayi ngeke girl. Why wena ungayi kube kwengane zakho nawe goduka? Mawuthi abagoduke nawe goduka girl uye emendweni wakho uyekela ukukhulumela izinto zikababa bakho namakhosikazi. That's just me. I for me ngizwe ngathi nje ayihlali kahle ngathi kodwa nginobaba nginje angeke ngikhulume kabi ngamakhosikazi kababa kubaba. Ngithi hayi why bangahambi bahlaleleni bangagoduki, hayi ngeke. Bengamane ngithi hayi baba ngiyithandi kodwa indaba eziwa ngumama omncane othile nomama omncane othile ukuthi mawugula ukuthi hey uyazenzisa mhlambe ke manje uthi umama omncane omunye ukublockile, hayibo wazi wakubhlocka nje kube inkulumo engathi uyibeka kahle, but ngendlela yena ayibeka ngakhona why bangahambi engathi nje akabafuna uSine ukuthi abahamba. Hayi get nawe hamba emendweni, hayibo. Angazi guys, that's just me ngoba phela asikhuliswa ngokufana. For me, you cannot talk like that about omama bakho, you know what I mean. But baba uMsamsele kunaje ngibone nje engathi I thought njengoba ke ngathi into zakhe azihambi kahle namakhosikazi wakhe, ufile ngathi uSine usupportive than amakhosikazi wakhe. That's why he just let her speak the way. Yakhumbula meeting yaqala ukubiza uMakhumalo noMpilo nomangwabe eyagcina bethethisana layo, uyayikhumbula?
Ingakho baba umsamisela ukuthi uzoyimela nasine. Yo guys usine kodwa ngokumithi nokuzala nokukhuluma kabo mama bakhe. Angazi guys, I thought let me just talk about that a little bit. Ngisemsindweni like ngishilo you guys. Ngibonga kakhulu ukuthi ubuka ivideo, ngicela ulike, usubscribe, ushare, sibonane kwezayo.